Sekuyinto ejwayelekile nje ukuthi kube nabantu bamanga, ake sithi umfundisi wamanga, inyanga yamanga, isangoma samanga, iscam kahle kahle. Sekuyinto ejwayelekile kakhulukazi la eSouth Africa. Kodwa masingathatha ukubheka ukuthi mhlawumbe isizathu salokho kwenziwa yini. Abantu bafuna ukuceba, abantu bafuna imali, and indlela abantu abafuna ngayo imali ayifani. Omunye akanankinga ukuthi khona umuntu olimalayo eceleni, khona kuzozuza yena, lokho kushaya indiva kutoke ligayelwe yena. Omunye uba nawo unembezo ukuthi mina ngiyafuna mangithola imali ngifuna ukuyithola ngendlela eright, uyabo. Kube khona nje labo abangananembeza bokuthi abaze bayothwala, kube khona abantu akumele bechithekelwe igazi khona bona bezocela, yabo. Shuthi lezi zinto zihlukene njengoba sabantu siphila. Yebo, unembeza ukhona, kodwa ekukhuleni komuntu kwahamba mhlampe waphela mhlampe ngesimo akadlula kusona, yabo. Ingakho kwesinye isikhathi kumele ungamphikisi umuntu mhlampe othi uJesu akekho, yabo. Kulabo abakholwa umprofethi uShembe bethi ayisebenzi yonke lento, kumele nje ubayeke, ngoba ungathola ukuthi i-experience ababanayo iyona eyamane yama endleleni yabo, yamane yaba yisithiyo, yabo. Angikwazi mina namhlanje mangingathi ngiqala ukukholwa bese ngishunyayezwe mhlampe umfundisi uNxumalo, efika uNxumalo engitshela ukuthi mntanami ukwaya ubhenyo, utshwala abuphuzwa, kodwa ngithi ngiyambona ekhoneni wenza ngqo lento kade ngishumayeza ngayo ethi ngingayenzi. Mina ikuphi sekuzoba sengqondweni yami, sekuzoba khona lokho kokuthi no, kushuthi vele kwaNkulunkulu lo abengitshela ngaye akekho, ngoba lezi zinto ebengitshela ngazo ukuthi ngingazenzi nangu uyazenza. Ikanjalo nje lento le, ngoba kuyenzeka nenyanga ufike uye kuyona ngesizathu sokuthi ufuna ukuyosizakala, mhlawumbe uyagulelwa, mhlawumbe kugula umzali wakho, okuyinto engayifiseli umuntu-ke leyo. Mhlawumbe kugula umzali wakho, niyahamba-ke niyofuna amakhambi okumlapha. Manifika enyangeni ifike yona ithi iqala nibuke phansi nibuke phezulu, ifuna ukunibona ukuthi ningabantu abanjani. Ithi-ke khona ngizokwazi ukulapha lesifo esiphethe umama wenu. Kumele nginihlolele kuqala ngithole ukuthi lento ikuphi, umnyombo wale ndaba ukuphi. Isiyohlola-ke inyanga ifike ithi uyabona lo gogo lona omakhelwane wakho naleli ikhehla. Mase uthatha ukubheka ngamehlo engqondo, uyabona ukuthi bakhona ogogo nomkhulu ngasekhaya abawomakhelwane. Uyabona-ke lapho automatically-ke manje ibona abantu sebabasolwa-ke labo. Awusafune isiqiniseko kuwona lowo mzuzu uthukuthele ukuthi umzali wakho akekho right. Usuthola futhi lezo izindaba lezo zokuthi khona imbangela eyenza ukuthi umzali wakhe engabibikho right. Iqala kanjalo-ke lento le esithi inyanga azenzi ngendlela, yabo. Iqala kanjalo ekuqhatheni omakhelwane. Ngiyambona oqhatha umakhelwane, kodwa-ke iBhayibheli lasho liqinisile malithi thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda, ngoba umakhelwane uyena umuntu okuchallengeayo ngampela. So makuzoba khona umuntu ozokutshela amanga ngomakhelwane wakho, lowo muntu ukudonsela emumva ngoba wena uhlala la naye uhlala la, yabo. Manje nihlala nothulana, kumele nithole indlela yokuthi niphilisane. Kumele
makukhala omunye kuzwe lo. Maningasazwani nina nobabili uyabona ukuthi kwakuphila kwenu kuba senkingeni, kuba sengozini. Thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Bese ngithatha ngiyabheka-ke mina ngithi noma kuthiwa-ke inyanga ibibona ukuthi kunaleyo nkinga, ukuyikhuluma kodwa angiboni kuwumqondo omuhle mina. Ukuyikhuluma ukuthi hayi uncobo lokuthakathayo, hayi angiboni kuwumqondo omuhle. Mhlambe into angayisho engagwema ethi ungabe usadla emizini yabantu, yabo. Ungadla emizini yabantu ngoba ukumgagula ayi ila kuzokwenza khona izinto zibe worse kakhulu. Yebo khona ngiyasizakala ngaleso sifo, kodwa sekuyoba yimpi-ke manje, impi yabomdaba noma-ke ngithi impi yomakhelwane. Sekuba yimpi-ke manje, sekoliwa manje, kulwela lento le ngoba phela akulula ukuthola ubusazi isizathu esikubulalayo ukuthi nasi, yabo. Ngisho abaprofethi baseZayoni bayakwenza lokho. Kuthiwa hayi nangu lo gogo lo mfishane. Mawuthi uyabona imajority yogogo vele bafishane because masumdala uyagoba kanje. Kukancane uthola ugogo omude. So ngakini showcase ukhona ugogo omfishane. And mayemfishane lo gogo. And into ebuhlungu manje ogogo abaningi baba nalesifo sokukhohlwa. Isikhathi masiqhubeka iminyaka ihamba kumuntu omdala uba nesifo sokukhohlwa. Mawumthola egcekeni lakini ekhohliwe naye engazazi nokuthi ukuphi kanjani, usuyothi ke hayi nangoku umthakathi, hayi bafana bakithi ngeke bafana bakithi nidlala abantu abalambile, abantu abafuna imali. Nani bese nekuthatha lokho nikufaka emqondweni, nikufaka enhlizweni, nibenza amaqhawe kini ukuthi ayazini nali-ke manje iqhawe lami selingitshelile ukuthi usibani bani. Mawuthatha ukubheka ngisho nezinyanga kuthiwa isanusi ubaba uMotho, angisalikhumbula igama lakhe. Kuthiwa isanusi sasizalwa kanye after 10 years. Angazi noma izinamba ngizisho ngendlela kodwa kwakunalezo izigaba zokuthi ayimane zithi bhu zizalwe kanye. Isanusi umuntu oboniswayo ukuthi mhlawumbe eminyakeni ethile njengalokhu nje uCredo Motho wabona ukuthi khona into ezayo eChina, and izodlula nemiphefumulo yabantu abaningi. Exactly yenzeka leyo nto. Singama-Afrika ilokho engizanda ukuthola ukuthi sibakhulu ngoba sazi imfihlakalo, sazi nezinto abantu abangazazi, kuwukuthi phela thina sikakayibone kuleso sigaba leso. Mangalalela nje inkulumo zami eyidlulile, ngikhuluma ngisho nange-team yama-Springboks ukuthi iyona ekhombisayo ukuthi akudlalelwa la eNingizimu Afrika, yabo. So ikanjalo nje lento le, ikanjalo ayishintsha, sibakhulu. So isanusi sasizalwa mhlambe kanye after 10 years, yabo. Angazi noma kumele sishone yini lesi sikhona kuyimakuzalwe esinye. I'm not sure ngey'namba zami, kodwa lokho kuwubufakazi bokuthi njengoba manje kunenyanga la, kunenyanga lapha, kunenyanga lapha, nangapha kunenyanga, that's a proof yokuthi something khona into eshaya amanzi. Isanusi kasifani nesangoma nenyanga, kuhlukene kodwa bonke labantu ba abantu besintu, yabo. Uma understanda ngaleyo ndlela it's fine. So nje kwasangoma kudala zaziba mhlambe khona isangoma esile kude, hayi isangoma esiwumakhelwane wakho ozothi mawunenhlanhla ke vele sizoba khona isiwumakhelwane wakho, kodwa kumele wazi ukuthi khona umuntu osuka le ezela kuso leso sangoma leso. So ikanjalo lento le.
ekanjalo njengamanje sidlala abantu ngendlela nami engingayazi ukuthi soyithini. Sidlala abantu nje, sidlala abantu, sidlala abantu, sidlala abantu, sidlala ngisho abafundisi. Ubone ngomuntu enikele esontweni isamba semali kodwa kubo akudliwe. Ubone ngibona lokho lapho ukuthi hayi lo konke khona la esontweni. Iyaqinisa manje le mvula kodwa cela usubscribe ngoba ngikwazi ukwenza ividiyo imvula.